Awusho mama noma kuthiwa enkonzweni mhlawumbe kuthula umaskandi bangathula kanjani umaskandi? Enkonzweni ungathulwa kanjani uma kuthiwa kuthula isimaskandi? Salinde umfundisi ngathi singathula sithi yilaba abafana bathi uma wabo abasafuna ukumbona nangokhalo. Yilaba abantwana bathi uma wabo abasafuna ukumbona nangokhalo. Wayebathi wayebahlukumeza esahlala nesitephu fada sabo. Wayethi welani ugoge mafama yike endaweni lana. Yilaba abantwana bathi uma wabo abasafuna ukumbona nangokhalo. Wayethi wayebahlukumeza esahlala nesitephu fada sabo. Wayethi welani ugoge mafama yike endaweni lana. Ishendelake selimkhoshile, ishendelake selimkhoshile. Wayethi welani kugoge mafama yike endaweni lana. Yilaba abantwana bathi uma wabo abasafuna ukumbona nangokhalo. Wayebethi wayebahlukumeza esacula nesitephu fada sabo. Wayethi welani kugoge mafama yike endaweni lana. Ake sithi-ke mhlawumbe kucula igqomu-ke noma i-house laphana emasontweni ungacula kanjani? Kungathiwa samba nge-navigator, hayi biza amakhehla emsamo, hayi baba bashisa impepho, hayi hey khona lophehla amanzi amnyama, hayi samba nge-navigator, hayi biza amakhehla emsamo, hayi khona loshisa impepho, hayi khona lophehla amanzi amnyama. Anginawo amandla yozimela ngobani, mina ngoThemba uJesu samba nge-navigator. Hayi belivuma beliphika igama lakho, malibonge igama lakho, amen. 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 Wozani bantwana bakaNkulunkulu, wozani bantwana bakhe, wozani bantwana bakaNkulunkulu. Awusiyohlala nezingilosi, siyohlala nezingilosi, siyohlala nezingilosi ekhaya lobomi, siyohlala nezingilosi. Amen bazalwane, ake sithathe ithuba sibingelele kulesikhathi sanamhlanje uJehova esasiphile ithuba lokuphila inyama negazi. Kuyisikhathi nomzuzu uba yiloyo naloyo abize uJehova asondele eduze kwakhe. Ngalesikhathi manje inkosi isizosibiza sibe labo abahamba ngomthetho wasezulwini, abahamba ngomthetho kamoya. Kufanele senze okufanele. Bazalwane, ukuze ngizethule kahle, umpostoli Mahleza, umgcojwa kaNkulunkulu, ngiyafisa uNkulunkulu asimbulele imiqondo, asiphe ukuhlakanipha, asivule amehlo sibone emfihlakalweni, asivule izindlebe sizwe okufanele sikuzwe, singabi labo abahamba indlela okungeyona. Lithi izwi lenkosi kufanele sihambe ngendlela okuyiyona yona, kuba uJehova uyasithanda. Uthi celani niyakuphiwa. Akekho umuntu ocela inhlanzi bese unikwa inyoka. Akekho umuntu ocela isinkwa bese unika itshe. Kodwa umuntu uphiwa lokho acele khona. Masibonge-ke lo mzuzu uba uNkulunkulu esesithandile wasihawukela.
wathi singabantwana bakhe asihambe ngendlela efanele, sibonakale singabantu abakhazimulayo, ngoba kunevesi laphana lithi wayekhazimula njengengqoqwana emhlophe kuhle ku-ayisi. Masimukele izwi likaJehova elehlela emhlabeni njengemvula elehlela njengamagagasi uma esolwandle. Asibonge izwi lenkosi. uNkulunkulu uNkulunkulu emuhle. Ukuvuka osukwini kufanele ubonge uNkulunkulu ukuthi uphile lelo thuba lokuvuka, ngoba abanye abalitholanga lelo thuba. Balale banethemba lokuthi bovuka kodwa abavukanga. Abanye bavukile kodwa bahamba baye endleleni zemisebenzi yenyama, abafika ngalapha baya khona. Abanye benethemba lokuthi bayovuka benze izinto ezibalulekile kodwa abalitholanga lelo thuba. So kulesikhathi samanje masibonge uNkulunkulu uthi uNkulunkulu usuku olulodwa lufanisa ney'nsuku eziyinkulungwane. Ukuthi-ke masibonge uJehova asehlisela umusa wakhe, singabi laba abamonile azobehlisela ulaka lwakhe.